Kunjalo ngempela nje uPresident Omabhinqa sengiyaqinisekisa ngiqinisekisa ukuthi njengamanje sihlele sesikhuluma amathuba msalokhu nikhuluma pawu emide kuma-social media nikhuluma i-nonsense khulumani into eyaphambili ngoba njengopresident wenu nangibeka ngoba nginifunela ikusasa elingcono. We are fighting for a better future, and then when the city of Durban says amabhinqa wonke aweze exhibition center azobona ama-opportunities ama-businesses aphinde azobona ukuthi singenze njani singabahlali baseThekwini nalapha KwaZulu-Natal ukuthi siye phambili ngokubambisana njengamanje-ke kunesitendi samabhinqa imvunulo khona zijoni zobafaka ijoni nama-ambassadors akhona namhlanje iqalile i-exhibition nakusasa izobe inkulu kusasa kuzobe khona-ke amaciko Abaskhandi uSminovu umthandeni igqokamelisha quality uJuly noma Mbovu noPapaji bazobe bakhona la bezoqinisekisa ukuthi konke kuyikho okubekelwe amabhinqa. This is the building sustainable businesses in South Africa, KwaZulu-Natal, eThekwini Metro. Durban Business Fair celebrating 25 years of sustainable businesses and more than 550 businesses that have reached the success to become millionaires around Durban since 1998 APF started. Lokho kuwumehluko esiwufunayo. Uma kukuhle siyancoma, uma kubheda nikhona inkinga nonikeza South Africa, young people. Today it's important that you must know you got a future and you don't feel that that was okay in the past, and then you must seize that moment and read all of it. The bottom line on that hour, said yes, was a Burkina Faso. Today is Ibrahim. Because well, look at so and then it's changing the whole system. So it's young people must not fold their hands and sit down and assume someone will make a change. The change is within you. ukuthi umsebenzi omhlanga kami ngabe nawo umoya mina ngungizwe Mchunu upresident wababhinqa nginiphethe ngoba nani nithuka maphinde manje nginiphethe siyabonga manje mama siyabonga ukuthi ifa elinjengaleli sidlulele kuyizibonga lezintwana ngoba nani nifica abantu bephila philisana isizwe nani niphile bese niphila isizukulwane sayo ngoba futhi nini izala abantu leli gama elizala abantu mangathiwa akuhlale usuku lonke lichazwa ungaphela iviki lichazwa ukuthi ekele into kuthiwa ukuba inzala abantu kushithika lento ichaza ukubaluleka kwento abantu besifazane njengabantu okuyibona abasifundisisayo nabasikhulisayo hayi kuphela ngebele nangenhlonipho nangokwazi somunye umuntu nangokusithanda
kepha nangasipesheni njengamanje sifuna umnotho ke kube lula anithi nifa nje usuku lo umnotho usukuyile kule umnotho kube lula uzobuya ngeinto zabo uyobuya ngeinto zethu lezi ezenzayo siyabona ngizofika la kusasa uzofika le team yami yonke ngizokusiphela very much akutawuqani ngifuna ukusho ukuthi intokazi yasebathenjini wena mphathi jikelele we-Cape Tourism i-Cape Tourism ke i-section within eThekwini Metro eThekwini Municipality then bese iba ne-business support ne-Cape Business Fair konke iqhamuka lapho ngaphansi kwayo mphathi jikelele nangu during the essence working together saba successful nangakabi umongameli namanje ubuyile ukuthi sisebenzisane ndawonye I'm very glad udadewethu Thembe usengamukele kahle kakhulu la ngizokwenza i-tour ngibe live kanjena sihlale isikhala sengamabhulu ukuthi sinakile mangabale amahostela wasukume nje kwamahostela ethi nje awu esondele eThekwini safika ngasekho umuntu angafika eThekwini ngasekho umuntu sithi nibalekelani ngoba just celebrating our culture and then it is important for us as Bringma people ukuthi we have been included this year and we want to challenge you emphathi omkhulu ukuthi sifuna ke phela kanje ngoba lishebile nje kuhle kodwa sifuna ukuthi manifuna ukubona a really impact yokuthi how powerful we are as Bringma people senzele nethu sodwa sojabula kakhulu kodwa sikhona zonke lezi nsuku kanya kwethu and nami sengibone umama lapha ngajabula ngabona amakhekhe weyivinashi ngajabula ngizobona abantu abaningi kakhulu okusho ukuthi young people stop trying to make a trend with negative things and fun. This is an opportunities ngoba makhamba kuhulumeni siqhamuka nama-statistics sokuthi usenze ukuthi nokuthi akunakile wena udla i-Wi-Fi kuphela wazi ukuthi into supply masipala i-Wi-Fi. Come here exhibition center and see business opportunities that are funded by eThekwini Metro celebrating 25 years of sustainable businesses. More than 550 businesses that have become millionaires as a result of business fair as well as fashion show ezoba khona lapha amabhinqa kusasa obedunusa lapha siyakhala kanjani we continue with the tour. Oh, you are leading it. Oh, you can lead it if you'd like to. So kwenziwani la sichaze so visit coating ukubenda amapayipi wensimbi azongena emanzini aphume umngeni amanzi esiwaphuzayo from umngeni water ama-asile apende for anything nje mhlawumbe you couldn't have it. That's 28. I want to have. This is lifetime. After saying you do basically epoxy coating for drinking water. So wonke amanzi ematholayo emakhaya awahamba amanzi ingakafakwa i-coating. Bese kuba i-PPA wonke amapayipi amngeni lapha ngaseThekwini enziwa kanje enziwa ekutheni ayikho into efanele. Yes.
kodwa-ke uma ufuna ukwazi kakhulu ukuba involved in such a unique business ngoba abantu abasha they are attracted by trends, things that are trending. They forget their daily life. They drink water, they eat food. That's why they don't want to go to agriculture, but agriculture is controlling our daily life. So now le nto enyenza uyinhle kakhulu nokuqhubeka nayo abantu bafuna ukubathuthuka bakhona bakhulu. Kalesiphane kodwa kunyaka yeah, if I interview So let's send the lapha support you with access to development. We do a variety of things. We create specific programs all aimed at ensuring that you understand what skills you need to help start, manage, and grow your businesses. We also make sure that if you are a business that might need coaching, mentorship, how do we match you with to really help you run your business as optimally as you can run it. In terms of access to markets, we've been very deliberate to say, how do we support businesses and find what the bank is very, very strict and allocated to our part-time finish and we keep everything everywhere. C'est right, to the spot is right.
ngishayele iy'thombe. Yeah, shaya iy'thombe. And I want to show. Let's try interview khona siyaphotoma umva amaswala Kamu banjani? Ele ukisema Oh, kade thatha interview emva kwalokho bese siyaqhubeka. Umasipala weTheku, uDurban Metro, and the business fair. Today, on Mhlaka 22, the business fair is celebrating 25 years of sustainable businesses under Itegoli Metro. Yazi-ke ukuthi Itegoli Metro yilona kuphela elikhulu lapha KwaZulu-Natal nometro kuphela one-budget enkulu kakhulu ukuthuthukisa osomabhizinisi, ukuthuthukisa abantu abaningi abangaphansi kweTheku. The majority of them, they are coming from rural areas. Ukuba ingxenye ye-business fair njengamabhinqa, as the president of the nomination, we have been making noise about a lot of things that we are unhappy about. If we are being included, opportunities, a business fair, yokuthi mabhinqa, come and display your projects. Abafikile abafowethu baningi uzobabona nakusasa osomabhizinisi bamabhinqa abadayisa imvunulo, abadayisa ubuhlalo, abadayisa yonke i-attire eqondene nobubhinqa. Amathuba ebhizinisi lawo ukudla yonke into. So kuba ingxenye kwabo kwe-business fair, leyo nto leyo isho into enkulu ukuthi umsindo esiwubangayo iy'khulu zeTheku seziwuzwile. Ziyafisa-ke ukuthi ngaphezu kwalokho business fair siyenzekile, zenza futhi i-fashion show ezoba khona ibe ingxenye yalokhu esikwenzayo kulezi nsuku ey'ntathu. Kusasa nje ukuthi ma-fashion show kunayo yonke into kumbe kukuhle kudelile. Bese kuzothi-ke after sekwenzeka konke 25 years celebrating the sustainable businesses under a business fair in the fashion fair yala eThekwini. Sizobe sesihlela eyamabhinqa ngqo manje khathi nizobonakala ukuthi ngobani amabhinqa lapho ezobukisa khona i-fashion show yamabhinqa into ezolwandle enza izinto ey'nkulu. Kodwa njengamanje amabhinqa ukuthi simenyo sibe ingxenye yento enkulu kangaka, wozani nonke enifuna ama-opportunities ebhizinisi, hhayi ama-opportunities ebhizinisi abhinqa kuphela, ama-opportunities ebhizinisi ensimbi njengobonile, akudla khona abakhanda bakhekhe ngepinashi abantu abancane abasha. Hlukanani nokuthi niphuzele ukubulala ikusasa lenu, phuzelani uku-enjoya. Uqhumisa kanjani ishampeni ungasebenzi? Ucelebrate-ani, uphuze utshalo udaka uzulale, ucelebrate-ani. What are you distressing about? You are just killing yourself as a young man, as a young person. Ishampeni kanjani? Akuhlukani nyaka kunjani? Then you are calling yourself as a future person of this country. We are the future of this country because siphathe kahle senze izinto eziright. Today umasipala weTheku noma namakhansela onke eThekwini nomphathi uNthembu bakwazile ukuvumelana ngento eyodwa yokuthi amabhinqa awabe khona abe ingxenye ye-business fair and the fashion show yalo nyaka ka-2023. Nakanjani-ke amabhinqa, I can't disallow an opportunity like this. Wozani no
nitshele nabanye so besikhona la kusasa ngo9 sihamba noSminofu sihamba noJuly sihamba noMambovu sihamba noPapa G sihamba neprogram elisha ziyakhala manje noquality program uzobe ekhona ziyakhala manje. Thanks a lot. Kwenziwana President. Our president. Izorounder nayo. Izorounder nayo la. Ngibrief mfana. Okay. Java president. No president. Yes. Define one brief umongameli. Like you watch my cigars again. I president ngeke. That's all. That's all president. Yes. O president ne bodyguard lakhe. Okay. Ne bodyguard lakhe. President is out there. President president uyasibalela manje. Oh, okay. Sabe, papa. Aus. Hey, Kola. Hey, Kap. Naphele sesa zakwethu. Souvenir shop and okay. Good welcome to the souvenir shop. Yes. Okay. So good welcome uzokwazi ukuchaza kahle kodwa lana i-Durban souvenir shop part of in support. Hey, uze business uzothengisa amashop. Somamfuza. Somamfuza khulumeni. Uyabona? Ungizwe ngicula ngisahama Friday. Asakha mntwana. Wena Wena into depende wena. But I think the people could welcome with a
who are well sustained. Yes, I can even see what I can see. So UNgizwe imali yawo 100%. So afuna ukuthi i-product yabo ihambisana nokuthi isitolo siwayo basisele ukuthi ama-tourist uma ezogilela ibhasi masebona lezimo abone lezimo masewathenga every month sesifake eshopini access to contracts singangena nje sifike ney'mbadada khona nothenga ukuthi kubone ngama-products usho khona la okay awuhambisele i-voice note yakho Obheke nje ama-token orange. Yeah. Awona izinhlaka nje khona. Kuleksiwe. Yes. Azinkobishi. Abantu ngibuza ngamakofo ngamakofo afike bashobane. Gepe. Emalini. nama-products ebakugcobayo izandla sekukhombisa ukuthatha ubusuku mhlawumbe uthatha ubusuku nje mkhumbulo uthatha ubusuku ekuthiwa uyigqoko lokho wamaduma Oh yes, bonke labantu abakhulu bafaka mahhala imali yabo 100%. It's just don't take politics into heart and not recognizing what the really the city have done. It's very important. Sabonga kakhulu. Yebo, abantu bengeke basuka ey'ndaweni zonke bezithekele umsebenzi womfana. Ama-challenge nalapha nalapha kodwa into ebalulekile umsebenzi weninje sawo manje ngamanye. Ininje lisezingeni lami njengomongameli. Siyabonga. awicula kithi madoda uyebo indaba ezitha yebo Mchunu makasibahle simo ngengikazi uku-aseptha ntombi kunomsindo la ngakhona ngeke allocation yamabhilingu ngakhona ukuthi allocation ingapha ukuze ngizokwazi ukuthi kusasa-ke ngiyafika nje ngiyangena so-ke ngapha lonke nje leli sayiti lonke leli sayiti into azoshintsha yayibona le nto makhulu one buka isikhumba okay buka isikhumba ndaba ezitha buka lesikhumba lesi ndaba ezitha basenzeni queen le African queen abanosihlanzi bakhona lapha iyaqindaza iyahana alibabholi babhubha kusasa yonke le ndawo ulai
Kasilinde imali yethu nje siya ama-bricks. Yiyo le. Indawo-ke lena international platform angithi ibizwa kuthiwa international pub angithi la nganza kwethu okuhlangana khona amazwe omhlaba niyazi ukuthi bonke abantu amanye amazwe ahlukahlukene bavakashela eThekwini manje-ke bakhona-ke lana ayi yabona kaze yibonke kanje awushokhonjani sabona la international pub oluveza lapha phezulu Okay.